Mina ngiyakha mina ekhaya. Ngiyami imali. Oh, mina fanele ngiphuze mina ngiyami. Phela kufanele ucabange nawe nomqondo nje. Okay, kusukela namhlanje ke mina nakuphelile. Nginqengile ke. All right, kuphelile. Nokuvusa wena ekseni omile ungalalanga. Uze usungqongqozela uthi umile ufuna ukuqaqa ibhabhalazi ngihambe ngiyoqaqisa. Kusukela namhlanje ke ufuna abangani bakho nami ngizoba nabangani bami. Ngincengile ke ngizoba nabo abangani. Ya kube njalo. Userious mase umncingela? Ngincengile. Ngiyalibingelela nakho babukeli beBlack Lives TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuze Dlangamandla Zulu. Ngumgwenya nkomo sovukazi Mvuleni. Ngintokazi eZalma Mkhize. So today ngivakashele ikhaya lakwasisi and uzongichazela kabanzi ukuthi yini le yenza ukuthi angibize la ekhaya kubo. Sizohlala ke phansi sikhulumisane ngithola ukuthi yini le angekho right ngayo. So asike sizwe ukuthi ngabe usiphathele ini? Sabona kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Mina ngumama Ntolongwandlela. Ngicela ukwazi igama nesibongo nanokuthi yini ezizisile la ekhaya namhlanje. Mina igama lami ngoLungi kwaNdlovu. Inkinga enginibize ngakuthi izandla ekhaya. Ngihlushwa nenkinga kamngani wami. Okay, kwenzakalani kumngani? Umngani wami bengithatha njengokuthi ngiyamthanda umngani wami. And umngani wami sengibone late ukuthi uyangixhaphaza. Ngoba umngani wami ubekafike nginayo imali athi angihambe womile sihambe siyohlala naye edolo ufike ehlale naye isiphuza kodwa umngani wami bese nemali ngimuzwe sihambela ngale esiyophuza. Oh okay, uyakushiya ke manje. Nginezikweletu eziningi ukumashonisa uyena umngani wami ufike athi womile njengomngani wami ngithathe ngihambe sihambe naye sothatha izikweletu singiphuzise kodwa egcineni phuza yedwa manje and ukhokha wedwa. Ngikhokha ngedwa usuke ngekho. Mhlawumbe kukhona la usebenza khona njengamanje? Angisebenzi. Okay, umngani uyasebenza? Ukabambe namatoho abuye engekho. Kunini la ethi khona okay athi womile but angathi hambe komashonisa athi mina ngizokhokha asambe nisophuza? Akakusho ke lokho. Yabo beholile kule toho alibambayo. Ngizwa ngabantu sethi uhambe eyedwa kaVincent ophuza koVincent. Uyeke. Ikuphi kaVincent? Khona esinye isitolo esingapha. Okay, la eduze kwala. Yebo, ayophuza khona. Ngizwe ukuthi hayi umngani wakho bese ehleli lapha yedwa esephuza yedwa sekushiyile. Ngiphatheke kabi kulokho ukuthi kanjani ukenza kanjani ngoba benganayo ngike ngiye komashonisa ngoba ngithi umngani wami manje sengikhathele ukwenza yena isilimo. Mhlambe uke wahlala naye phansi wamcacisela nje ukuthi mngani ngiyayibona ingqondo zakho mina. Mawomile ungenalutho uyangitshela ngihambe ngiyoboleka. Kodwa wena mawukuthi unayo imali mina ungibizi mina. Mina ngeke ngizwe ukuthiwa usuko Vincent la ukhona. Uke wayihlanza nje inhliziyo yakho kuyena umtshela ukuthi no ngiyabona umqondo wakho. Ngiyakubona. Angihlezi ngimtshela athi awuyezwa mngani. Ngimtshela ngiyezwa mngani. Kuphelele kanjalo. Kuphelele kanjalo. Sengikhathele kuyena. Mhlambe ngabe usayimisela ngokuthi uqhubeke nobudlelwano benu noba u2 kodwa ufuna kulunge le ndaba le engekho right. Angisayimisele ngayo ngoba manje nginomashonisa abaningi engikhokha ngedwa. Yena engasekho. Usufuna ukumlahla? Sengifuna ukumlahla. Ngcono ngazi kahle ukuthi ngihlalela ngedwa ngiphuzela ngedwa. Naye kahlale kanje ayiphuzele yedwa. Ngoba sengibonile ukuthi umngane utsotsi. Umuntu kanjani yena? Mhlambe ngabe umuntu osheshayo ukucasuka noma mhlambe umuntu othi macasukile athule angakhulumi lutho akhale noma uyilo nhlobo umuntu osuka eduze kwabantu ahlale afuna ukuhlala yedwa ukuthi khona ngingamphethe kahle noma ubhabli mhlambe uphaphile uyayikhulumela umuntu kanjani? Hayi umuntu oright. Right ngoba ngeke ngibiza umngane wrong kanje athi hayi ngezwe. Hayi ngizokulungisa lokho. Hayi lutho angakulungisi. Yena ufika qoqoqo ekseni hangomile. Hayi ngimlokhuzela kwesinye isikhathi afike ekseni bekade lale ephuzile akalali kumngani ukafika ekseni athi umile ekseni ngo5 ekseni azongifive ekseni athi umile ngithi yebo sambe naye ngithi mhlambe uzowenza something ukuthi hayi cha mngani uwena ulinde wena futhi ulinde mina manje sengikhathele. Lapho umngani ke njengoba usinikeza inamba yakhe sike samfonela ukhona
Ngicela uvele ngimlande khona uzokwazi ukuthi ukukhulumisana naye umbuka-ke manje. Hayi. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi usilandelene. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So-ke nakanjani umngani usevumile ukuthi afike and ngiyathemba ukuthi nakanjani ngenzeka akwazi ukuthi asiphendule imibuzo esingase sifise ukuthi simbuze yona. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Mina nguMamtolo ngwaKandlela ngibizwe usisi ngala ngaphansi koshow ethi Enough is Enough yaka Black Life TV. So into engidinga uyi-check ukuthi uyamazi kodwa yena. Ngiyamazi uLunga umngani wami. Umngani wakho ne? Yebo. Nizwana kangakanani? Nahlangana kanjani? Nje sithini story past kwenu noba u2? Sizwana kakhulu sahlangana kwenye nje ithaveni lapha. Abangani saba close. Okay. So niyathanda nikhonzene? Sikhonzene kakhulu naye. Okay. Kodwa-ke kunesikhalazo, kunento angekho right ngayo. Umngani wakho enhlizweni yakhe nasemoyeni wakhe nasemqondweni wakhe. So ngiyacela ukuthi umnikeze isikhathi sakho nesineke sakho umlalele ukuthi yini le afisa ukuyikhuluma nawe maqondana nje njengoba ubiziwe ngalolu hlobo obizwe ngalo. Umuzi ukuthi yini le afisa ukuyisho kuwena. Ngiyacela. Yebo. Ngiyabonga. Ngiyacela ukhulumisane naye. Zama mhlobo sengikhathele sibeka phansi umngani wami kanti bengaboni mina ukuthi uyangixhaphaza. Ufika kumina bomile nginezikweletu ngawe hambe ngiyobhala kumashonisa ngawe wena bunayo imali usuholile ngokubamba amatoho nje ubuholile uhambela ngale uyophuza ngizwe ngabangani abanye bethi buwedwa ngalophuza ngale sengikhathele wena ngithi ke kusukela manje makuphele nawe uyiphuzele wedwa nami ngiphuzele ngedwa ngoba sengikhathele ukuxhashaza wena. Hawu Lunga ungazi ungibizele lokho. Ungibizelelana. Ngiyakutshela nje sengikhathele kade ngangitshela ngihlala nawe phansi uzenze ungathi umngani wami hayi ngezwe mngani ngeke ngiphinde uphinde wenze same ngeke ngiphinde sengikhatheleke. Hayibo Lunga phela mina ngingane kunawe. Akusho ngakubizanga ngingane. Hayi akusho ngicengile. Awuncengile Oh, why usho kanjalo umngani wakho? Hayi angizongambizanga ngenkani uLunga. No, but you understand njengamanje uthi usebuya komashonisa and ukhokha yedwa ngoba nakho esuke ecabanga ukuthi wena uthe womiwe and aphume nawe niphume nonke noba uthi niyo enjoy lapha enjoy khona. But wena masu unemali awumbhekeleli why? Ngizongambambanga ngenkani emdala nje. Mana ke awushongene umngani wakho. Umngani wami. Pho why umngani wakho ungamkhumbuli wena masu right? Mina ngiyakha mina ekhaya. Ngiyami imali. Oh mina fanele ngiphuze mina ngiyami. Phela kufanele ucabange nawe unomqondo nje. Okay kusukela namhlanje ke mina nakuphelile. Ngikuncengile ke. All right kuphelile. Nokuvusa wena ekseni omile ungalalanga uzwe usungqongqozela uthi umile ufuna ukuqaqa ibhabhalazi ngihambe ngiyoqaqisa. Kusukela namhlanje ke ufuna abangani bakho nami ngizoba nabangani bami. Ngincengile ke ngizoba nabo abangani. Ya kube njalo. Userious masomncengela? Ngikuncengile. Okay, ngoba uyazi ukuthi wena uyakha. Yindaba ububuya uzomngqongqozela endlini uthi womiwe. Ubuwazi kahle ukuthi yena ayikho into ayenza enjengokwakha. Wena uyayisave yakhe imali. Kodwa yena fanele hleze ethengela wena umntwana. Why udlala ngomunye umntwana? Na ungangifoneli nje. Athi asambeni kube yena ongifonelayo. Phela ngisuke ngazi bengikufonela ukuthi nawe ngelinye ilanga uzolenza iqiniso. Ujike wena uhole kulama umsebenzi utholayo, ujike uhambe wedwa. Ngizwe ngale thi ubuka Vincent bophuza. Uphuza nabanye. Usukuphuza nobani ngo Vincent? Ngizongiphuza nomunye umngani wami. Unomunye futhi umngani? Yebo. Yini ukukhumbule lo mngani loyo ungamkhumbuli lo? Why? Ngoba yena uyakukhumbula phela. Wena yini usuhlulwa yini manje ukumkhumbula wena mase right usunemali? Ngicabangi nje mase. Ungicabangi bungani ungicabanga bungenamali. Bunemali cabanga abanye. Hamba kuye kumngani wakho, qhubeke naye. Kulungile ke ngizoya kuyena. Yeah. Anginankinga mina. So nithini ke friendship yenu kuyaphela today? Ayiphelile. Ngincengile kulungile. Okay. Fine. Yeah. So uzoba khona umunye umuntu ozoqhubeka uenjoy naye. Mose enjoy. Hayi uzoba khona. Okay. Yebo. Okay. Kulungile. So awukhali kangaka mekuthi Angikhali ngoba bengixhaphaza. Okay. Bengixhaphaza. Afike omile ngimphuzise ngiyabamba sedakiwe. Njalo hambe sedakiwe.
ngimphuzisa sengikhathi uyasho uyangitshela manje ukuthi yena uyakha ngoba mina ngakhi fanele axhaphazane nami ayihamba-ke uye kumngani Ngiya-understand ukuthi okay fine nawe uyamduba njengoba naye nje ekhetha ukusuka kuwena. But uthola ukuthi ekhaya khona umuntu ozobuka le video le. Naye oqondene nale nkinga lo oqondene naye ukuthi umngane ngaso sonke isikhathi mayethi womiwe wena uyawenza amaminzi athize ukuthi nigcine seniphuza. Kodwa yena mayinemali akenzi kanjalo. So ngafisa ukuthini kulowo muntu loyo obona ngazuthi bayamxhaphaza abangani bakhe. Adede kubona ahlale yedwa aphuze yedwa. Ku-right impela bohleli ezophuza yedwa. Ngoba noma engaya komashonisa uzenzela yena isikweletu sakhe. Akhokhe Ngoba ngihamba naye umngane wami ngimthemba ngithi umngane wami. Bengikhokha ngedwa umashonisa uwazi mina. Yena usephuzile. Ngoba eshe ethini bese holile yena uhamba nabani unomngane wakhe. Lo mngane engamazi. Kumuphi lo mngani lo naye? Lo mngani lo yena uyakhumbula mekuthi unemali akukhumbule wena. Ngiyangikhumbula uyasebenza umngani nami. Okay, mangabe kubizile lo mngani ubukwazi ukumbiza yena lo. Ngingambizi. Why? Shuthi awukazi uzumthanda nje. Suele eqaleni. Kakhulu lo manginaye. Unodlame? Udlame kanjani manje usekowalwa? Kahle unodlame nje ngithanda ukuba naye manje nalo mngani nami phansi. Unodlame kanja Uyalwa. Yebo. Uyalwa masophuze? Hayi uyangisukela. Yena ngendlela engimthanda ngayo ngiyaqala manje esesho ukuthi okungenzeka ukuthi akwazi uzulwe naye kodwa useke walwa uhamba naye. Angaze. Unephutha. Angazi. Uyalwa wena mawusuphuzile asakhumbula ulwa nentombazane lapha uphuzile. Hayibo ngangabi mina ngangibakhuza babexabana ngibakhuza ngithi abangali. Angilwe mina ingobani usudele imali yami ngikuphuzisa hamba kumngani wakho ubuthanda phela ukungiphuzisa angisafuneki sengikhathele kulungileke. Okay. So ne end the relationship here. Hayi The friendship sorry. Hayi siphelile. Mbukela bekhaya na kanjani sikhetha ukuthi uhlelo silivale la ngesimanga sokuthi hayi akusahlangani. Inhloko ihlukene kahle nesixhanti ayisekho into ehlanganiswayo ndawonye because omunye nomunye uyakhala ukuthi ayingeke bafethu ngeke wena mawunemali awungibizi kodwa mina bengenamali kufanele ngize ngiphume ngiye komashonisa ngizimanga ukuthi uyangixhaphaza ungcono sivele sihlukane hambe kubangani bakho nami ngizohamba ngibangani bami i-friendship ayikho njengamanje ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare mina ngithanda kakhulu bye. Bathi ziyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela eBlack Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka i-order namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka i-order noma ngabe kuphi magumba manomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Babuke lapha emakhaya sibonela ukuthi is not big show akuhlangani yazi akudingile nanokuthi umuntu uzubo uNkulunkulu wakhe cha sonke silamhlabeni sonke azona ingelosi sonke sinamaphutha ethu kodwa phela mfethu emaphutheni wonke siwenzayo akwazi phela ukuthi ungangamborha umngani wakho yena uyakubhorha wena awumbhorhi izandla ziyagezana ugeza umhlana wami nami ngeza umhlana wakho phela akekho umuntu othe ufuna imali cha sifuna imali sidinga ukuthi mengiyiwashile izandla zakho nawe washe zami inenzima lapho umngani uyakhala la ukuthi is not big sure lo mngani lo mina sengibuye komashonisa ngifike ngitsheleke imali ngifike ngikhokhe ngedwa lapha ngikwelete ngedwa lapha yena mayesenemali mina akangicabangi and uyaphimisa ngomlomo wakhe uthi lalela mina mase nginomngani wami lo munye siyophuza angimcabangi mina ulungi and wrong lonto leyo mawuzibona ukuthi wena umuntu ofuna ukuphila yedwa phila wedwa ke
musa uku-involve abanye abantu empilweni yakho ongeke uzubenzele into wena abakwenzela zona mekuthi usemzimini. Mekuthi uyazibona ukuthi ufuna ukuhlala wedwa, hlala wedwa-ke. Bangaze bajwayele, ungaze ujwayele ukuthi ube umthwalo womunye umuntu ekubeni yena naye mase umthwalo kuwena awumbhorhi, awumsupport ngalutho, awenze yabo sithathe njengotshwala. Ayikho nkulu into abayibangayo, babangutshwala nje phela. Into ingutshwala. Mhlambe benga-understand ukuthi kuyiwe esontweni. Mekuyiwe esontweni omunye uhlezi egitsheliswa aye esontweni. Omunye mase nemali akamgibelisa omunye. Kodwa njengamanje ngoba nakho ngesimanga sokuthi ubhalile, sifanele sisize yena ngesimanga sokuthi ukhala ngokuthi umngane wakho mase omiwe yena akamphuzisi. Ngeke sizifocus ekuthenini-ke utshwala kwelebo abakhuluma ngabo. Cha, impilo yabo. Mekubona kubalulekile usize usabhale ngesimanga sokuthi ayekho right ngomngane wakhe, then kulungile. Kodwa mina into engiyishoyo kuwena ukuthi umuntu ophilisana naye mekwenzele izinto ezinhle nawe zibuyise. Ungalokho kusizwa wena kuphela njalo, izandla ziyagezana. Akukho okuningi umuntu osuke ekucela, sekudinga ukuthi umbhorhe naye mekuthi uyakubhorha. Ngiyacela ukuthi nakanjani mawudinga Black Life Pharmacy ungaxhumana nathi ku-062 219 7748 062 219 7748. Mawuthi awusitholi kuleyo namba, nakanjani ikhona inamba ebhaliwe la eskrinini la ezansi. So mekuthi kuyenzeka usithole ku-062 ungasithola kule enye inamba. Ngezwa abanye bayakhala bathi i-order balifaka baplace i-order emva kweminyaka ewu-60 esedlulile, kodwa abakaze baze wathola ama-order wabo. Ngiyaxolisa kakhulu. Nakanjani angeke size sithathe imali, singeke size simposele ama-products enu. So besishodelwa e-pharmacy. So now that sekukhona lokho kade sishodelwa yikho, nakanjani uzobona nge-SMS yaka-PEP. Asihluphi umuntu, uzothola i-SMS yaka-PEP. Mekuthi awuyitholanga, buyela kuthina kwa-WhatsApp uchaze ukuthi hayi bo, nakho ungayitholi i-SMS yaka-PEP. Then okwethu ukuthi sikubhekele PEP code yakho noma ngithi i-PAX number, khona sizoku-screenshothela sikusendele sikubonise ukuthi okay. Shuthi isendleleni, mengekho endleleni isidrophiwe ngalesi sikhathi nayi iphini. So ungahlali ekhaya uhlale nokuthi mina ngafaka imali kodwa iphasela lami ngaze ngize ngilithole. Fona, sukumela phezulu into zakho, because ungaze ubheke ukuthi mina bangisendele impahla zami kodwa bathi bayayisenda. Nalapho ufanele uthole usizo ngeke. Akwazi phela ukuthi ungathi ufakile order ezakhe izinto zaphambana, mekuthi lifaka i-order kodwa kufakwe elinye i-order ongali-order wena, fanele uzibheke. Shuthi inkinga inawe. And enye into ebalulekile, mekusa-right kwi-relationship yakho, lungisa ngalesi sikhathi ku-right. Kungaze konakale, because mase konakale kusafanele sikhushuze sonke manje, sagijima sonke manje, kusafanele sisize wena manje. Kanti nibaningi, hhayi ukuthi anibalulekile, nonke nibalulekile and nonke sinithanda ngendlela elinganayo. Ayekho special, ayekho simtreat-isa endlela ehlukile kunomuntu. Nonke siyanithanda nonke and siyimisele ngokuthi sinisize nonke. So musana ukusigijimisa manje, mekuthi kwenzeka iphutha ka-PEP, ngiyazi nakanjani usuke uphatheka kabuhlungu ukuthi ngeke inamba yami mina ayifakwanga lapha kodwa bangibuzile inamba. Mase kuthole i-SMS mina ngaze ngizithole i-SMS. Nakanjani because ikhona inkinga ekhona, hayi ukuthi nifone nithethe nithi hayi ayikho yonke lento. Musana kusithethe sibafethi nathi abantu sifana nani, nathi sinegazi sifana nani. So ngalawo mazwi lawo ngiyacela mekuthi ikhona i-product esingakazi si-advertise kanti wena uyagula ngaphansi kwaleso simo leso, fona ubuze ukuthi ikhona yini i-product yokulapha isifo esinje. Nakanjani sizosho mesiyithola, mesingayitholi sizosho nakhona ukuthi asiyitholi. Kodwa mekuthi ayikho sizokuchazela ukuthi okay okwamanje ayikho, but ekuhambeni kwesikhathi sizoyifuna sizithole because silwele ukuthi ibani right, laphekani, niphile nibe healthy nabantwana benu nezizukulwana nabantu abadala nabo, wonke umuntu silwele ukuthi akabe right. Kakhulukazi futhi owumlandeli we-Black Life TV njengoba nazi ukuthi khona i-Black Life Pharmacy. Gama lami nguStufuze Dlanga Zulu. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Nakanjani-ke kuyinkinga zomndeni ukhona-ke uMagasela uMlangeni. Kanti-ke kwindoda ayikhali bawu2
uhamba nje no-King Sichaka uThamsanqa waZondi. Kanti-ke kwi-Love Back nako ungifunela umuntu wami niyazi ukuthi kukhona ba. Bye.